Indoda yami ifile. Ngeke ungirobhe, ngiyalifunda iBhayibheli. Inceku yakho indoda ya wo ngamanye amagama, uma ngabe ugane umfundisi, ugane inceku kaNkuluNkulu, wagana nendoda kaNkuluNkulu. Sasikhuluma ngelilanga lendoda, sikhuluma ngelilanga. Inceku yakho indoda yami ifile. Ifile. Wena uyazi ukuthi inceku yakho yayimesaba uJehova. Inceku yakho, indoda yakho ifile, and uyazi bemesaba uJehova. Sekufike umtshelekisi ukuzithathela abafana bami Mara ababili. Inceku yakho bemesaba uJehova ukuthi ifele ikweletini. Khona abantu abasaba uNkulunkulu kodwa baseyikweletini. Uyabona ke manje inkinga leyo. Khona abantu, they are fearing God, they are God's fearing people, but baseyikweletini. Ufile manje, bekamsaba uNkulunkulu mara beka broke. So sekufike manje abatshelekisi, ngilalele. Ukuzithathela abafana bami ababili babe yizigqila. Ifile inceku kaNkulunkulu, ifile indoda kaNkulunkulu, mara ifise ikweletini. Awuthi, "I refuse ukufa ngisayikweletini." Say loud, "I refuse ukufa."